Ngiyanibingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Namhlanje bengithanda nje-ke sikhulume ngalesi simo esibhekene naso sokuhlushwa iy'ngane, ngoba ngikholwa ukuthi sonke iy'ngane zisihlupha ngey'ndlela ezahlukahlukene-ke iy'ngane. Ezinye ziyabhema, zingene kuy'dakamizwa, ezinye ziyaphuza, ezinye ziyakhulelwa zisay'ncane zithola iy'ngane. Kuningi nje esibhekene nakho empilweni ngenxa yey'ngane. But engiyaye ngikubone mina ukuthi kusilimaza kakhulu ey'nganeni, thina sizalwe ngesikhathi esithe ukuba semuva, la izinto zama-social network noma bezikhona kodwa bezingekho, ngathini mhlampe kusizile nokuthi abazali bethu benga-afford ukuthi mhlampe basithengele into ey'njengamafoni, sibe no-inthanethi nani nani, ngoba nginakho ukuthi ngiyayisola zona lezi zinto ey'njengamafoni no-inthanethi, iy'nto ey'kanjalo, ukuthi izona ezisilimazile iy'ngane zethu. Ngoba mawuthi uyabuka thina, nathi sonile sikhule siyingane, but ukuna kwethu bekuhlukile ngoba noma besona thina bengeke umzali ethi ekhuluma nawe ubukhuluma. Umzali wakho ubekwazi nje ukuthi uma edisiplina ulalele leyo nto ayishoyo, uthule. Thina besisaba nje ukuphendulana nomuntu omdala, ilokho nje engizama ukukucacisa. But lezi ngane esizala namhlanje ayisabi, ingane ayinqeni nje ukuthi uthi uyakhuluma, uzwe wena ukhetha ukuthi uthule. So nginakho nje ukuthi nazo lezi zinto ezamafoni no-inthanethi zisonelile iy'ngane, iqiniso elibuhlungu. Zisonelile ngoba kuningi iy'ngane ezikubuka khona ezikubona ngathi ku-right, ngoba namamuvi kubona ukuthi apromote-a kakhulu ukuthi iy'ngane y'ngahloniphi, iqiniso elibuhlungu. Uyabo nje amamuvi amaningi othola ukuthi anemindeni, like amanye awo, hhayi wonke, ngoba khona amanye akazama ukuthi afundise ukuthi hhayi lokhu ku-wrong, lokhu ku-right. But iningi lawo lizama nje ukuthi ingane uthole ukuthi izothethiswa umzali wayo, ihambe ngejubane ekamerweni, like imshiye umzali esakhuluma, igaqaze esicabha, athi uthi uzama ukungena endlini yayo, erumini yayo ingane, imphushele away. Uyayibona nje leyo nto ukuthi thina asikhulanga kanjalo, like ingakho nginakho ukuthi mhlawumpe kusizile ukuthi abazali bethu benga-afford ukusenzela izinto. Mhlawumpe uthole ukuthi mhlawumpe unane-room lakho, unanefoni, like u-expose kule nto le kwi-inthanethi. Kusizile ngoba kusenze thina sahluka. Asikho perfect, but into esingcono ngayo ukuthi abazali bethu wayekwazi umzali ukuthi akuthethise, uthule, ungakhulumi. Lezi ngane esizala manje, uthi ingane uyakhuluma nayo, iyakhuluma, uyalibeka, like awukwazi ukuthi ube umzali kuyona ingane. Sekukhona lento nje yokuthi inelungelo, iyona nto nje edriver intsha yethu, iy'ngane nje sizalile zona. Futhi lezi ngane esizalayo zama-2000, ngiyaxolisa uma ngabe kukhona ezingakwenzi lokho, but iningi lazo, ngisho ngoba nami ezami iy'ngane zama-2000, iy'ngane nje ziphumile endleleni, iqiniso nje lelo, ziphumile ngempela endleleni. Ingane ayisahloniphi, ayisanakho ingane ukuthi umuntu omdala nje kuqala lapho. It's even worse-ke nje umzali wayo, ingane uthi uyakhuluma, akukho right lokho nje, akubusisekile. But nje ngiyacela ukuthi, angisho ukuthi nakho kuyosiza, ngoba vele khona ezinye iy'ngane ey'zalwa zizalelwe, uthole ukuthi zizalwa umama umfundisi nobaba umfundisi, kodwa ziphume endleleni. Kodwa nje ngiyacela ukuthi iy'ngane zizame ukuthi siy'khulisele ekumazini uNkulunkulu, siy'khulise nje zimazi uNkulunkulu, ngoba nakho kuyasiza. Hhayi ukuthi nakho kuyasiza. Mhlampe umuntu yothi noma one kodwa abuyele unembezo ukuthi eyi, angikhuliswanga kanje ekhaya, kunokuthi sibakhulise nje sifane nabantu esibakhulisele esigangeni. Sengathi singawufaka umoya kaNkulunkulu ey'nganeni isancane, siyifake nje ukuthi uNkulunkulu nje, siy'tshele ngoNkulunkulu, ngokubaluleka kokwazana noNkulunkulu. Ngoba nginethemba lokuthi uma ngabe sibakhulisa kanjalo ekutheni sibafake endleleni yokuthi
khona umuntu ekuthiwa uNkulunkulu akhule nje ekhule nalokho ekwazi. Ngikholwa ukuthi kuyohamba ekudlala indima kuyena, athi noma ephambuka endleleni noma ekhohliseka, but kubuye lokho ukuthi abazali bami bangikhulise kanje, angikhuliswanga mina kanje. Ngiyacela nje ukuthi sengathi ngempela besingazama ukuthi iy'ngane siy'khuthisele ekutheni zimazi uNkulunkulu, ngoba ngaphandle kwaNkulunkulu ziyona khona impela uyikhulise, njengoba ngisho ukuthi khona ezuke izalwe abafundisi kodwa nazo iphambuke endleleni. Kodwa-ke asingapheli amandla, asingalilahli ithemba, sazi ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi nawe ubhizi ingane uyifaka ukuthi yazane noNkulunkulu uzongenelela lapho ekutheni akuqondisele yona endleleni, ithi noma igwegwa kodwa kube khona lowo nembeza, ngoba iy'ngane zethu ayisenawo unembeza, ngoba ukungabi nanembeza nje ukuthi umzali wakho uyakhuluma nawe uyakhuluma, uyakhuluma. Ngisho ngabe kuthiwa uyazi ukuthi okay mina ngi-right, but nazo nje sengikhuluma nazo iy'ngane zethu ukuthi noma ngabe kuthiwa uyazi ukuthi okay u-right, umzali wakho u-wrong, but muyekwe umzali wakho akhiphe into asuke yena ey'bona yena e-right ngaleso sikhathi. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akukhulumele nomzali wakho, hhayi ukuthi wena uyithathele esakho isinqumo sokuthi ubuqophisane nomzali wakho, kungahloniphi nje okuphindaphindekile. Nazo nje iy'ngane ngiyayicela ukuthi nazo zizame ukuthi zibe yiy'ngane, zikhuzele. Manje iy'ngane zethu sukuthi uthi uyayitshela ingane ithi ikuphendula ikutshela ukuthi hhayi wena ma noma wena baba, like uyathanda ukuthi ube nokuthi njalo nje nihlezi nizenza ngathi like nani right, anikaze nize nihluphe, like nani perfect. Noma ungayitshela kangakanani, noma ungakuphinda kangakanani izwi lokuthi angikaze ngisho ukuthi ngangi-perfect, but into engiyaziyo ukuthi umzali wami uze wahamba emhlabeni ngingakaze nje ngize ngiphendulane naye, athi uyakhuluma ngiyakhuluma, uyakhuluma, like ileyo nto engisuke ngizama ukuthi umuntu umqondise kuyona. Hhayi ingane izokuphendula, izokutshela nje ukuthi hhayi wena kusho wawu-perfect, yabo nje wena nje ingalaleli ukuthi uyayitshela ukuthi angisho ukuthi ngi-perfect, but kodwa umzali wami wayethi uma ekhuluma ngithule, ngoba kubalulekile ukuthi uthule noma wazi ukuthi umzali wakho like unephutha la, hhayi le nto ayishoyo ayiyona. uNkulunkulu uyakwazi ukulungisa umzali, uyena okwazi ukuthi akukhulumele nomzali wakho ayibone ukuthi okay la angathi ngibe wrong, yabo. Noma engekasabuyela but uzombona umzali wakho ukuthi urealizile ukuthi enene ube nephutha, uthathe mhlawumbe wakuthethisela into engekho noma ini. But ingane zethu ayisasinikezi lelo thuba, sevedane nje uthi uyakhuluma, uma uthi uyayitshela ukuthi nanga nje ikhuluma ingane ukuthi hhayi niyathanda ukuzenza ngathi nani perfect, kodwa nani nanihlupha nani, nokuthi ingane ikutshele nje ukuthi nawe nje wazala, like ucaye ukuthi imfundiso eqhamukaphi leyo. Okay ngoba nakho mina ngona nawe ufuna ukona, like siyaphi kiwaphi kahle le ndlela kanti iyaphi. Mangabe mina ngizofike ngone wena ungabuki njengami ukuthi mina ngifuna ukuba njengoma, ngifuna ukuthi ngibe ngcono, kusizaphi if ungeke ukwazi ukuthi umzali wakho akutshele ukuthi hayi musukwenza ukuthi wena ube nakho ukuthi awunakho nje nawe wakwenza. Mangakwenza kwakusho ukuthi kwaku-right, uma kwaku-right ipho wayi ngikulesimo engikusona. Like ingane zethu nemiqondo ngathi buye zingayisebenzisi, engacabangi, zibuka into ngaleso sikhathi, zingabuki ukuthi in future izoyiholela leyo nto esuke zenza. But nje okubalulekile kunakho konke ukuthi nje siyikhulise ngokuthi siyitshele ngokuthi khona uNkulunkulu. Uma yikhula zazi ukuthi khona uNkulunkulu, ngikholwa ukuthi one day umuntu othi uma sebuka back abone ukuthi yazi umzali wami wangisiza wangitshela uNkulunkulu, ngoba abone sesuka ey'ndleleni zakhe ey'bhedayo. So nje ngiyacela ukuthi sabazali sizame ukuthi iy'ngane siyitshele ngoNkulunkulu, ngokubaluleka kokwazana noNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ukhona, uyaphila. Zingezwa le nto eshiwo ukuthi akekho uNkulunkulu wayekephi, ngoba ukhona uNkulunkulu, angifuni ukungasho, ukhona uNkulunkulu, uyaphila. And uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha isimo somuntu. Ngisho ngabe kuthiwa ingane yakho isesesimeni esikanjani, obonayo ukuthi alukho ushintsho selingenzeka, but uNkulunkulu uyakwazi.
uyakwazi uNkulunkulu uyisimanga ukwazi ukuguqula isimo ade sibukeka siwesi kodwa senze kube isimo esi-right. So nje sengathi singayikhulekela iy'ngane zethu ukuthi zibe abantu, zimazi uNkulunkulu, zihloniphe, zimazi okukhuluma nakho konke zazi uNkulunkulu, ngoba ukuqala ukuhlakanipha ukwazana noNkulunkulu and okunye kobe sekuthayisela. Ngiyacela nje ukuthi siyikhulekele nathi iy'ngane zethu ukuthi zihambe ngendlela, zingadidiswa yizwe, ngoba lona izwe indlela eseliyiyona lisibulalela iy'ngane zethu. Ngoba nje angifuni uqamama, mina nginakho ukuthi uyabona la ndaba zamafoni ukuthi iy'ngane zethu seziba namafoni early. Thina asikaze sibe namafoni esikhulu, asikaze sibe namafoni. Iy'ngane zethu seziba namafoni, ziba expose kwi-inthanethi. Thina izinto esingazange sibe nazo nje esikhulu, engibuka ukuthi kusisize kakhulu ngoba kusivikele ey'ntweni ey'ningi. Iy'ngane zethu ziningi nje izinto iy'ngane esizenza obona ukuthi yabo la angiqondile ukuthi ngilokhuze, kodwa iqiniso limele ukukhulunywa, ngoba indlela obuka ngayo amafoni impela ayilokhuzile iy'ngane zethu, ngoba zibuka into ey'ningi. Kukhona imiculo engekho right, ethola ukuthi umuntu wesifazane ugqoke into emfishane ngale ndlela leyo ukuthi uyabona ukuthi like akagqokile straight, sewukusho nje ukuthi ugqokile, akagqokile. Izinto iy'ngane eziy'bona emafonini ey'ngomeni ey'thile, nengane nazo igcine sey'gqoka kanjalo. Nathi sabanye uthola ukuthi wena noma mina anginayo ingane ehluphayo nani, eyami ingane ngibona isa-right. Asingabi nakho ukuthi uma ubona ingane yomunye umuntu iphambuka endleleni, masuba nakho ukusola umzali. Abanye abazali, hayi ukuthi abanye abazali, angikholwa ukuthi khona umzali ongathi angafuna ukuthi ingane yakhe yenze izinto ey'bhedayo noma igqoke into emfishane. Abazali abaningi bayasebenza, uyathola ukuthi ingane yakho wazi ukuthi wena ihamba iye esikoleni igqoke into ekahle nje, wayithengele i-uniform i-right. Ingane ngokuthi iyakhula ibuka ezinye izinto ezingekho right, igcine yenze nayo izenzele ngendlela yayo. Angithi wena uhamba kuqala ubuya isibuyile esikoleni, ihamba emva kwakho ibuye kuqala. So ngeke uze uyibone into kanjalo. Ngiyacela nje ukuthi siye ukuthi siblame abazali, sibe nokuthi hhayi akayikhulisanga kahle, mhlampe-ke bakhona esiyaye sibabone bengenzi kahle, but kodwa kusuke kungayona iblame yomzali. Ingane iyaphuma nje endleleni, ngisho abe kuthiwa wenzani, iphuma endleleni, iyaphuma esandleni ingane. Akuze kungabi ukuthi umzali uwonaphi. Isikhathi esiphila kusona, isikhathi esiphila kusona sinzima ngale ndlela. Sekuyikhathi zokugcina kahle. Uyabona nje indlela ekwenzeka ngayo ukuthi sekuyile y'khathi zokugcina ekukhulunywa ngazo eBhayibhelini ukuthi like amanyala, ukungcola sekujike kwaba izinto ey'jwayelekile like ngendlela esekwenzeka ngayo. So nje sengathi besingakuyeka ukuthi sibe nokuthi uma ubona ingane yamakhelwane ingenzi kahle, masuba nakho ukusola umzali, asingasheshi nokwenza thina esithi siyakholwa akukhona okwethu ukuthi sijaje, uNkulunkulu kuphela ojajayo. Nokuthi akekho umzali ongafuni ukuthi ingane yakhe yenze into ebheke eceleni, akekho. Ingane iyaphuma endleleni bazalwane, iyaphuma uzamile ukwenze konke obungakwenza kodwa iphume. Ikhona nje okuyosiza ukuthi sihlale emthandazweni, siyikhulekele iy'ngane zethu, ngoba siyawudinga umthandazo, siyawudinga ngempela sonke, siyawudinga umthandazo ukuthi sithandazele iy'ngane, sithandazele imindeni yethu ukuthi uNkulunkulu asigcine, asifihle ngaphansi kwesandla sakhe. Ukuhamba kwethu kube ukuhamba uNkulunkulu akujabulelayo, singahambi ngokokuqonda kwethu, kepha sihambe ngokwaNkulunkulu. Ilokho nje bengizokusho bazalwane. Ngiyabonga ngokuthi ningilalele nokuthi ningisapothe, niyayisapotha le channel. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise kuthi konke enikufisayo empilweni zenu, uNkulunkulu angenelele, anenzele. Ngiyabonga ngendlela isapothe eninginikeza ngayo. Ngiyabonga kakhulu, ngigcwele nje ukubonga. Ngiyabonga.